Uzoxoxa. Uxoxa nomuntu ohlala umbona nje. Niyahleka. Hleba nomuntu ohlala umbona nje. Niyohleba kusasa. Indaba. Yeah, sentelo ngeke phela nesitela ngoba nawusela. Njengoba silasi zocula siziyithi futhi esokwenza kube mnandi. Njengoba sihlale senza nje ngijwayele ukufika la ekhaya sengiyangazi. Sengingcola la ekhaya nje kahle kahle. Futhi into engenza ukuthi ngifike njalo la ekhaya ukuthi sidalela ngizizwana. Angisuye kumuntu oshaya ama-surprises. Ngizohamba nje ningaphinde ningibone. Kube ukuthi nani ngizobe bafonini njengabanye. Ngoba masingeza ukuzwana mina ngeke lokhu ngizomemezana nani. Nengane ezalayo ithokoza ezwazi ukuthi ezingane ezinololwe abayitshela ukuthi. Ngiyaqala nje ukuthi ngifike ngilokhu ngikhuluma. Ngilokhu ngikhuluma. Awunabanye abantu. Nabo. Usihlaza. Njengoba sokhula, sikhule. Mase kuyisikhathi sehubo futhi sikhule ihubo. Nizokwenza nje lokho kushiwo ukuthi kwenziwe. Futhi hayi ukuthi kuzocula abathile, kuzocula abahostile kuphela yini. Kuzocula uhlebendle bemvelo kuphela cha. Sokumelana futhi sonke. Ngikhulumisa ngakakhulumi ngoba ukukhuluma phela. Ngihlale ngizokhuluma ngokwazi. Asiculeni. As